0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo Toyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibingelelwe nganza kwethu, uphinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Lami igama nguMfeza Mthuthu ngakhuma lo elasibona amagomede. Ngiphinde ngicela ngala kwethu mangabe usemosha kuleli khasi wenze okufanele, uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Uyinganza kwethu kusekulona udouble chin ukudlula emhlabeni kwenkosi amagcokama kanjalo nenkonzi malanga kade ke isondele nayo uSicebi umfoka Dlamini lapha noGupta umfoka Mchunu kwele umunye wabaculi baloku baphose njalo amazwi okudlulisa ukudabuka nokududuza emndenini wakwaDlamini kanjalo emndenini wakwaMchunu ngomunye uthe naye ukubonga Mswaneni kulo mndeni ke nganza ukuthi edlulise nje amazwi okukhulu okudabuka kuyena uSicebi umfoka Dlamini kwazise kuyona insizwa ungomunye wabaculi abasebenzisane naye lapha ke uSicebi umfoka Dlamini ubahubhe umfoka Mkhize. Nansi clip ephelele ubahubhe adlulisa amazwi okududuza emndenini wakwaDlamini kanjalo nakamchunu. Ubahubhe lo ukhulumuzana msona befaka amazaba nesandla ekwakona bafethu ngizodlulisa okukhulu ukuthi dudu emndenini wamfowethu umne wethu uSicebi. Insizwa le yabafethu engazana nayo kakhulu, insizwa elungile ethanda umunye umuntu. Ngikutshela nje sinengoma esezazenza naye njalo bese nginenkolelo ukuthi album yami uzohleze khona nami kuyakhe unako ukuthi angibiza sizosebenza ngoba unaleyanto yokuphila nabantu. Mina ngibhena nyawo ngiphuma le mkhomazi kodwa bokungazi ukuthi sisuka ndawonye indlela aphila ngayo mfowethu. La uyakhona mfowethu uhambe kahle emndenini wonke sithi dudu bafowethu uNkulunkulu uyazi into ayenzayo. Nginethemba lokuthi lesikhali sivulekile ngelinye ilanga mhlambe siyovaleka. Angibonge.